So uJesu la mountain, hallelujah. Bekade ku mountain la uJesu uthathe uPeter, John and James. What James? Make sikhupukeni la siyentabeni siyokhuleka. Ngiyamthanda uJesu because isikhathi esiningi bekhuleka in the mountain. Hallelujah. So he chose these two guys and said, let us go to the mountain. Befika lapha Matthew 17, you know, kwenza le transfiguration. Hallelujah. Manje uyabuya usendleleni eya eJerusalem. On his way to Jerusalem, uJesu ke ladlule khona. Uyabonakala ukuthi udlulile. Amen. Hallelujah. Amen. uJesu akakhi kule ndaweni ukucace. Hallelujah. Kulendlela eya eJerusalem uJesu uhambe ephilisa abantu la emgaqweni. Ukhumbula this guy who came to Jesus and udinonyana wami la uepileptic. Ndimletha kubafundi bakho but bohluleka umphilisi. Hallelujah. uJesu wamphilisi waba uKristu. Uthe kusenza nisabheka leyo zawungena eJericho nangu blind Bartimaeus ekhala. Esithi kwenzakalani la ndizisiqindisa ingqolo uthuba uthi crowd no. uKristu uyadlula. Is about to udlula. Hallelujah. Ithi nendoda because yayinenkinga yongaboni. Ithi no man bezadlula kanti zwile ngalo Jesu before ukuthi wenza these miracles. So mezodlula man ngethanda ukuthi adlule ngatholanga miracle. My miracle. Hallelujah. Ethi kwakuyakhwaza Jesus son of David have mercy on me. And then the crowd they rebuke him. But ithula wena. But the more them rebuke, he's crying the more. Jesus son of David have mercy on me. uJesu wema wathi mlethi. Hallelujah. Wamletha waphiliswa. Ublind Bartimaeus wabona. Hallelujah. So uJesu mayidlulile empilweni nomzalwane uyabonakala. Hallelujah. Impilo iyatshintsha. Indlela esikhuluma ngayo iyatshintsha. Indlela esenza ngayo izinto ziyatshintsha. Hallelujah. Ake kumzalwane omuthi ongangeneki waso kumzalwane ongangenekiyo yazi ukuthi there is something wrong with you. Hallelujah. Iyatshintsha umzalwane. Utshintsha indlela okwenza ukuthi indlela okhulu even kwakho. Hallelujah. Even kwakho umzi wakho wena wenza ukuthi uqine ngothando nalo. Even kwakho indlela okhuluma ngayo ebantwini indlela okhuluma ngayo ebantwini enhle. Imisebenzi yakho emihlo yenzayo ebantwini ileza baletha to the kingdom of God. Hallelujah. Abakwazi usonde because of wena awuthindeki. Hallelujah. So mabebuka sometimes into zenza nabo at work places. Wathi no siyambona ukuthi yakhonza nakodwa hayi. Lo muntu senza naye zonke lezi zinto. Hallelujah. So asiyiboni lo insindiso nalo akhuluma ngayo because sisonke. Hallelujah. Sisonke everything esiyenzayo siyayenza. Baba uKristu. Puma Sunday ephethe Bible but still sisonke. Hallelujah. And my big brother but he's late now. He was a pastor, preacher. People later bathanda umncome yashumayela lencebo. Hallelujah. But mina manje ngibuka because that time bengasindiso. Manje ngibuka ukuthi le mama bayincoma le ndoda. Bale ndoda ngihlala nayo manje ndoda. Senza everything ebekecaleni le ndoda. Hallelujah. Sometimes my figures on conversation bethi nozama idlule kusebusuku ne light la idlule. Ibone reverse. Yinteka bonko ibone ingena umfundisi. Athi mntakwethu sengikhona ma. Awuthenga nje yodwa ngazawuthenga 2. Hallelujah. It's Saturday. Tomorrow yesondweni Sunday perform. Hallelujah. Yashumayela nje. So wathi mayeshumeza kumina lithi enda no. Ngayizwa le lishoyo. But inkinga sisuhle soyithuka senza zonke lezi zinto. So anibone example kuwena.
Hallelujah. So that usindiswa kwami wathi yena hey kodwa le yakho ivangeli nomohluko manesa leya ndithi why no ngiyabona ukuthi uyibambisisile awufani nami. Hallelujah. So the way ophila ngayo iyashumayela ebantwini. Hallelujah. And uChrist akhuluma ngescripture uChrist masengenile kuwe uyachinja completely, uyachinja everything iyachinja. Hallelujah. Iyachinja uchinje nje. And futhi kunezinye izinto at the same time okufanele uzibalekele uma usindisiwe. Hallelujah. Ungabi close kuzona my brother. Uthi uyibona ukuthi hey le izandenza ukuthi ugcobo kaNkulunkulu libaleke empilweni yakho. Nawe baleka. Inyawo zombili. Hallelujah. Khona izinto kufanele uzibalekele uma ungumzalwane. If bahlezi ngala bayakhuluma against abanye abantu ungafika ungqine nawe ezumzalwane. Hallelujah. Nawe uyafika testify, hey umbonile ntombi. Akasandike. Umbone ingelazimisele ngayo. Usibona isicathulo esigqoke. Nala dress ahleze igqoka njalo. Uyibone? Hallelujah. You involve little people in someone. Ubusisiwe, blessed is the man engahlali in the seat of the scornful. Amen. Ungahambi embuthweni yabagxeki. But his delight is in the Lord. His delight ekutheni ukuthi yenze the will of the Lord. Hallelujah. Amen. Ubusisekile lo muntu. Ngithandela uvuselele bephafu linamandla uvuselele. Hallelujah. Inamandla kakhulu. Bashumela abafundisi. Ivangeli siyaziyo. Hallelujah. So once wathinta. Hallelujah. Bakhona abantu abasha endlini. Bakhona abantu abasha endlini. Bakhona abantu abasha endlini. Bakhona abafana. Ngibona abafana. Ngaphambi izange ungufana. Yekho. Babalekile. Junior. God bless you brother. Naku Junior phamisa lapha. Hallelujah. Nawo mosindisiwe umfana usuthi no age yami isencane make ngiqale ngenze lezi zinto and then zawubuya be serious man na 30. No. Ay, hallelujah. Uyibamba manje hallelujah. Usemusha uyibambe lento. Because ngathi uzayibamba mase ukhulile manje mangenza anything and uyenza avela kufika ukufa. Usazibekele isikhathi. Uthi mina na uthinta. Inhloso. Hallelujah. Amen. Makunento kubamba. I don't know guys, kunento zo omathandana ngithi. Juni. Our girlfriend. Hallelujah. Tunabosasasonwe nokubambela eduze. Hallelujah. Nawe sisuthu yazisondweni uzinikele enkonzweni. Ikhona le mambane engakholwayo. Lethu noma ngakhonza uzawulala la. Phuma kwesona. Hallelujah. Lesokho ethi uzalala la tuzo angonga worship at holy Jehova ungcwele but ngiyamazi uzawubhala. Hallelujah. Uyangena esontweni uyalimala outside uyabuya uzokhulekelwa ube ngathi restored again, go back to the same thing. Hallelujah. You have to decide umzalwa uthi Paul must make your own salvation. Fear my own salvation. Mangibona ukuthi iyangisusa kuJehova lento akugcona kushiwe uphele ke lonto tholuthando. Hallelujah. Usiye ungahlala entweni but ibuyisele umva impilo yakho noJehova iroute yakho noJehova. Hallelujah. Uzawubambelela kuze kube nini. Hallelujah. If ubambelele nabambelele wavela kwabuya uJesu now
Ndizakwenza kanjani? Hallelujah. Usathana kuyinkinga because ufana nodlisa ibeke retex la amaqondana afike ayidle la retex bese yalisebenza ukundwana ngaphakathi. Hallelujah. Nokuhlangana la kundana lidakwe retex ungavula uthi hamba aligijima why lidakile lidakwe retex. Makabonga uKristu. Usathana njalo ukunikeza everything ezizweni ezakwenza ukuthi wena ube kude namadinga kaNkulunkulu. Mase ukhathele izinto mase kubomba uqedile akuthanda kufakele it's like icat ifihla inzipho zayo imbuku ibone ikhawushi la nice la ikati iyakwazi idlalisa imbuku comfortable. Ayazi ukuthi after the comfortability they are close. Zambulana. Hallelujah. Sizokhuleka bazalwane isikhathi sesihambile. Siyakhuleka manje. Cela simene nya. Sikhuleke. Hallelujah. Alabo uKristu. Lasikhuleke nabazalwane bathi bizafundisa hayi. Lento isho ngathi isho kuma exactly. Undibone ngantoni? Ngabona sala kuwe. Andikubonanga but lizwi lenkosi. Hallelujah. Izwi lenkosi lisharper than two-edged sword. One shabe. Hallelujah. Liphuma liyosebenza. Makabonga uKristu. Abanye bomama emakhaya indlela ababatreata ngayo abantwana. Indlela umtreata ngayo ngisho husband wakho umbonela intweni. But usesondweni. Hallelujah. Remember Bible literally the man is the head of the house. Hallelujah. When now you are a helper. When a source being appraised because of what you earning. Of money. Hallelujah. Shala uchinje ukwenza nalapho so that nayingane mazibhekile zizobona ukuthi hayi kodwa umama nobaba indlela abazona ngayo hayi ngamakholwa ngempela. Sunday once bekulandela abantu besontweni uzoyeka ukukhuluma nabo usithi esontweni baza vela uzilandelela. Hallelujah. Siyakhuleka bazalwane sifole manje.